Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane. Imhlolo eyenzeke lapha ngaphandle kwaseThekwini lapho ke khona kumalume bekade kefuna kunkononozela kumshana. Umalume ke lona kuthiwa ke ubekade kefuna ke ukwenza kumshana efuna ukumenzakalisa ke ngento yakhe lephele ngaphambili. Umalume lo ngokusho kamshana uthi umshana bengikade ngayanga esikoleni ngisele ekhaya ngiseleke nomalume ngenxa ke izathu ke ithile njeke lapha ke ezingadalulwanga. Lokho kwenza ukuthi kumalume kathola ithuba kuthiwa kumshana uneminyaka ke12 nje vo ubudala. Umshana uthi kumalume ufike ke kuyena wafike kwambamba bamba walokhu ke ikhuhla kuyena uthi kumalume ubeke sethi ke mshana bengisacela ukuthinte lapho wamthintisa ke into yakhe ke ngaphambili nokuyilapho ke futhi umalume okuthiwa kugcine esethi ke ucela kumshana ethi kucela ke behave esho kumshana wakhe oneminyaka e12 ona 12 years. Umshana uthi ke ubeke sephuma ke baleka esaba ke lento abekade ke ibona angazange azayibone kwasemadala Judeni. Umshana ke lo kubeke sekuqhamuka kabanye abatheke baxoxa ke nomshana kanti umshana kuzobe seyiphahlaza ke indaba ngoba phela akayasi noma ke iyihlazo noma ngabe ke ini. Umshana ubethu uyaxoxa nje ngoba ke into ebekade kuyenzwa komalume kuthiwa ke emva bemphushele ngaphandle kwabe seyidibana nabantu eseyixoxela nje nokuyilapha aveze khona ukuthi kumshana umalume ke wenze 1 2 3 labo abantu ke bomphakathi babeke sebebiza ke ireaction nongamaphoyisa ke biza nje ke lapha ke bakithi ke abizwa ke ngerusa bayifice ke bukhoma ke imambane ke lena ke show myself ibhizi nendlwabu izishayashaya emva uthi kumshana esebalekele sephumeleke phandle okusho ukuthi ke lensizwe ibibona ukuthi ke lento ebikade kuyenza nembala ke bengekho emthethweni kuthiwa kamaphoyisa athelekile kuona ke lo musi ehamba ke njeke lapha ke bayithi suka kwesinye ke sama police station ifika ke lapha kayithola ke lensizwa ke ikhona endlini futhi kishake myself lokhu kabantu abakubiza ngendlwabu. Amaphoyisa abeke sengqongqoza athi ke vula ndoda athi ke mangabe ke ngena athi ke hayi ke asekushele kamanzi insizwa yakithi masihambe siye police station bayithole inqunu ukhumbule bekade kunomshana umshana ubekade emcelile futhi umcela ukuthi ke amenzakalise noma kucela ukuthi ke behave ecelwa komalume. Amaphoyisa ke besemthatha ke owabeke eseya ke police station ngecala lokuzama ke ukudlwengula nje ke lapha ke bakithi ezama ukudlwengula ke umntwana noma ke futhi ingane eneminyaka e12 u12 years obekade ezama ukudlengulwa ke ngumalume okuyingane nje ke noma kungumalume ke wayo ke lengane obekade ke sele naye engayanga ke esikoleni akakatholakala ukuthi ke isizathu sokuthi kumntwana angaye esikoleni kahle kahle bekuyini futhi ke bebeyipha abazali ngalesikhathi ngomalume efuna ukuyitika ke ngomshana ngalesikhathi ke beseleke bebobabili nokho sishayelwe izandla isenzo ke sikamshana sokuthi egcine ephumele kobala angazalinde ke lento ihlala hlale ke emlimaze ke emqondweni nalabo futhi abatheke bahlaba umkhosi. Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane.